How can an 8-year-old be ordained as a king? Hallelujah. And uMoya oNgcwele ungikhumbuza this experience when God was in the past moves of God, when he was restoring some of the truths, major truths and experiences ayilahlekile in the church during the dark ages of the church. Ungikhumbuza this experience where God was restoring an experience of the it's not an experience, it's an elementary doctrine of Christ elapha ku Hebrews chapter number 6. Kunama elementary doctrines awu 6 lapha that were lost in the house of God. You will hear ekhuluma into yemsebenzi, the dead works, akhulume about faith in God. Ngibala izinto njalo ekade zilahlekile in the church. Akhulume the baptism, akhulume okwesine, iyo le uMoya oNgcwele bengikhumbuza ngayo, the laying on of hands. The laying on of hands, it was a fourth doctrine that was restored back in the church. In one instance, they were gathered students. I can't remember the country, but it was during the time la khona ebandleni there were no ascension gifts in operation. Ama ascension gift lawa awu 5, the apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. Amen. So I ayenga operate, ngiyashumayela njalo bazalwane, ayenga operate in the church. Then God had to restore gradually amaqiniso ngamaqiniso amakhulu ayekade lahlekile. And one of those truths is le fivefold ebikade lahlekile in the dark ages, because bek-operate opapa, bishops. Hallelujah. Ingakho uma ungaya manje ebandleni laseRoma kuno pope. Upope uyi supreme noma une authority phezu kwebandla. Now uma uNkulunkulu ebuyisela lezi zinto, ukubekwa kwezandla ezinye izinto azibuyisela uNkulunkulu in the past moves of God. Now ngikhumbula ke this experience ebekade ngike ngafunda ngayo nje kulamaviki adlule. Kuthiwa kade kuhlangene ama students, Bible college students. While they were just praying, they babe ne gathering. Ngisekuthenini njalo uNkulunkulu can use you kule age okuyona, whether you are young or you are old. Akazubuka iminyaka yakho. Now ngesikhathi behlangene bethandaza, it was a normal service because there were no prophets, there was no speaking in tongues, there was no gifts of the Spirit in operation, like the word of wisdom, the word of knowledge. Lezo zinto zazingekho, zazilahlekile ngesikhathi sama dark ages. Now can you imagine ukuthi let service yayikade idry kanjani? There is no Holy Spirit okhulumayo, iBhayibheli noma izwi lifundwa ngaleso sikhathi. Now kuthiwa ke suddenly besathandaza, uMoya oNgcwele vele wenza inqaba. Bathandaza, bathandaza so intense to a point yokuthi wakhuluma uMoya oNgcwele komunye wathi, "Biza student so and so, umbeka izandla." Into yokubeka izandla kuyinto engazi izenziwe nabo abangayazi because ibikade ilahlekile, ibigcine ngebandla leli lezenzo. Now uma lo elwa noqobo lwakhe uthi, "Hayibo, angikaze ngibone umuntu mina ebeka izandla. How come uzongihlaza amangcwele phambi kwabantu ukuthi angibeke izandla ku student owukuthi nokuthi no so and so?" Yabo, esalwa naleyo nto, kwasuka omunye lapha emuva wagijima oza kuyena, wafika wathi, uthi uMoya oNgcwele ngikutshela ukuthi yenza njengoba ekutshela, beka izandla uso and so. And uyayibona i-disobedience ukuthi yayikade singena kulo, kodwa makusuka lo lapha emuva egijimeza la kuye ezoconfirma lento uNkulunkulu ayisho kuyena, wabona ngempela ukuthi hayi. Umoya ongcwele lo othi angenze lento. And uma embiza embeka izandla, oh bazalwane. Oh. Kuthiwa they began to speak in tongues. Abanye kwa operate ama gift of the Holy Spirit. Abanye basho ama word of knowledge. Kwaba experience engakazi seyenzeke. So God can use you as young as you are. Ungaze ucabanga ukuthi ukukholwa okwabantu abathile nabadala, ukukholwa kwawo wonke umuntu. uNkulunkulu uzokusebenzisa kule age okuyona and uyakwazi futhi ukuthembile. At your age you will be a different child esikoleni. Among your peers you will not be the same like any other child. Hallelujah, because uNkulunkulu unenhloso ngawe. Am I communicating to someone, bazalwane? Hallelujah. So do not despise i-age yakho. Uzasho njalo uPaul kwendawo athi ungavumeli umuntu adele ubusha bakho. Hallelujah. So we bless the Lord kakhulu, bazalwane, namhlanje. Cela sivule Ephesians chapter number 3. Sizovula nje, sizoqala from verse 3. Sizofunda ke namhlanje. We will do a reading noma ngasabanga ngila kwamanye, kodwa amavesi. It is amazing to see what God is doing in the body of Christ in this season. Hallelujah, alibongwe igama lenkosi. The church is taking a posture of prayer, a posture yokuhlala noNkulunkulu. Ngishilo ngathi kwabanye uNkulunkulu will intensify his dealings phezu kwabantu abathile, and uma enza kanjalo akusizo izinto ezizobe zinzima kuphela, but zikhona nalezi ezokudrawa closer to him. Ikhona, bazalwane? Hallelujah, praise the Lord. So when God intensify his dealings, uspeed up ngisho process, because we do not have much time, bazalwane, le emhlabeni. Ungacabanga ukuthi ngoba ubona si settled, si right, bese ucabanga ukuthi we have all the time in the world, ngizomkhonza uNkulunkulu mase ngithe ukukhula le, ake ngiqhubeke nje kulonyaka as normal, ngone, ngirepented, there's grace, ngiphume ngibuye. We don't have much time. Nikhona, bazalwane? Ezinye izinto uma uNkulunkulu evula iminyango yazo ayithathi forever. Eminye iyavuleka bese ilindele abantu ukuthi bangene kuyo, bese kuyavalwa futhi noma kungangenanga muntu, because isizini esikuyona, I believe ukuthi isizini where la khona God will intensify izinto afuna ukuzenza ebandleni kithina, and abantu who will see to it ukuthi uNkulunkulu khona into ayenzayo and bese ba respond positively. Amen. Uma kuvuleke a portal, a doorway, a season, ayihlali ivulekile njalo. Ingakho ubona kunama season ngaphandle. Igama season lisho ukuthi izikhathi ezishintshayo, khona ihlobo, khona ubusika, akuhlali kuyihlobo njalo. So isizini nesizini iyadlula, ayihlali ikhona. Hallelujah. And we don't know ukuthi uma this season ivala iyophinda ibuye nini futhi. So the only thing you can do to help yourself ukuthi whatever that God is doing njengamanje, make sure that you are part of it. Don't be a spectator. Be part of what God is doing. God is pushing people into the place of prayer this season, and these prayers are not just ordinary prayers. These are prayers where you feel an urge to pray. These are the season where you feel a desire and a need to pray. But uma ucareless, uzocabanga ngazathi nje hayi, ingqondo yami nje, imina nje ngifuna ukuthandaza. Kanti God is trying to give you a signal that there is something I want to do with you. But when you are not available, you are busy. You are too occupied with other things. Hallelujah. God is intensifying his dealings. Kwabanye akusiko ukuthandaza kuphela. Kwabanye izimo ezibuhlungu, but lezo zimo zikuphushela ekuthenini umazi yena ukuthi ubani, so that uma usuphuma lapho kulezo zimo ukwazi ukuma ufakaze ngayo ukuthi I know God, ngiyamazi uNkulunkulu. Uthi uJesu uma ekhuluma nabazalwane lapha kwiZenzo 1 verse number 3 and 4, esezohamba ekhuphukela ezulwini, uthi wazibona leBhayibheli, waziveza kwabaningi with infallible proofs, and lama proofs ayewaveza, ayeziveza ngabo kubona, lithi abanye bambona, bahlala naye for 40 days and 40 nights. Wayenzelani? Wayenzela ukuthi noma sekufika izimo ezinzima ezizobenza ukuthi bafune ukumphika, bangakwazi ukumphika, because they have seen the just one, they have seen him. Awukwazi ukuthi umphike usumbonile. That is what God is doing in this season. Njengamanje uNkulunkulu uzosiveza kwabaningi, uzoveza ama infallible with infallible signs and proofs in visions and dreams. God will reveal himself to you ukuze when the time of testing come, ungamthuki uNkulunkulu, kodwa ukwazi ukuthi hayi, ngiyamazi because I've seen him. There is a grace that God will give the church to see who he is. Hallelujah. Asifundeni, bazalwane. That was not part of what I wanted to share. Verses number 3, Ephesians. How that by revelation he made known unto me the mystery, as I wrote before in few words, whereby when you read, you may understand my knowledge in the mystery of Christ, which in other ages was not made known unto the sons of men, as it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit, that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body and partakers of his promise in Christ by the gospel, whereof I was made a minister. That's not that, a minister, according to the gift of the grace of God given unto me by the effectual working of his power. Cela ungifundele ngesiZulu. Ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngesambulo, njengalokho sengaloba ngokufushane, okungakho nxa nikufunda ningaqonda ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu, bengayaziswanga abantwana babantu ezizukulwaneni ezinye, njengalokhu isiyambuliwe manje kubapostoli bakhe abangcwele nabaprofethi ngomoya, ukuthi abezizwe bayizindlalifa kanye nathi, nokuthi bamzimba munye nathi, nokuthi bangabahlanganyeli besithembiso kanye nathi kuKristu Jesu ngevangeli. Amen. Sizobuya sibuyela, abazalwane, cela sibambeni nje kanjalo. Uma uPaul ebhalela abazalwane baseEfesu, we learn ukuthi leli bandla kwakuyibandla aye very close nalo. They developed a strong relationship, a strong bond. Even though nje ahlala only 3 years nabo, he taught them about so many things. This is one of the books ayibhale esejele in Rome. He was under the house arrest, so which means visitors were allowed to come. The security yayingekho that tight because it was a house arrest. So he taught them, labazalwane base Efesu, so many things. Among the things abafundisa yona siyayithola lapha, ngicela usivule iZenzo 19. He taught them about the Holy Spirit, because babekade behleli, mfundisi Onelisa, esifundisweni esidala nesingaphelele. Njengoba uNkulunkulu enza into entsha njengamanje, I always say this, ukuthi whenever God start a new thing, there are always those who become part of what God is doing. Bese kuba khona who are haters or who are troubled by the move that God is doing in the church. I mean, I also mentioned ukuthi isikhathi sokusonta is over in the body of Christ. And isikhathi of doing things the normal way. Uma ngikhuluma about the normal way, I'm talking about being religious. Like ukuthandaza ngendlela ejwayelekile ekhaya, ukufunda izwi ngendlela ejwayelekile, ukuthi uma ngisemsebenzini I'm not gonna say anything about Jesus. Uma ngisesikoleni I'll just be quiet. That time is over. UNkulunkulu in this season is raising people azobathemba la bekhona. Some he will trust them in schools. They will be his representatives. Some he will trust them in the jobs that they are doing. Hallelujah. Because one mistake that we did as the church is to raise only preachers, not people who will go into the marketplace and represent the kingdom of God. We always complain about our politicians not doing what they vowed to do before elections. But uma ngathiwa njengebandla likaJesu, the church, the body of Christ, we are given a chance ukuthi ke ake nilide ke. Do we have somebody that can represent the kingdom of God in parliament? So uNkulunkulu bazalwane, njengoba ngithi it's a season where you need to be careful how you conduct yourself where you are, la uNkulunkulu ekuplace khona, because we need to conquer the seven mountains. We have seven mountains of influence. Your there is your education, there is your politics, there is your religion, there is your art and entertainment, there is a kuningi bazalwane la uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazomrepresenta kulezo zindawo. Ibandla, imistake eliyenzile kokuvela, livusa abashumayeli kuphela. Angabakhona ama-model akholwayo, angabakhona ama-politicians akholwayo, angabakhona osomabhizinisi abakholwayo, but praise be to God, uNkulunkulu unomusa. Into azoyenza kule season bazalwane, abantu abazokwazi kakhulu ngoJesu ngoba simisa amatende, abantu abazokwazi ngoJesu kakhulu ngoba siye emgaqweni, but uNkulunkulu, he will train those who are already in the house of God to go out and represent his kingdom la ebabeke khona. Hallelujah. So be ready ke and just have an open heart ukwamukela lokho uNkulunkulu azokwenza nakwenzayo njengamanje. Abanendlebe namehlo kamoya, they can see what is happening and they can see that the way we do church has changed, and ungasali. Hallelujah. Now bazalwane, ngila ekuthenini ke umpostoli Paul ufika kubo with a new message, as God is doing njengamanje. The message is still the same, but how the message ukuthi ipresentwe has changed, because you remember, you cannot pour a new wine under an old wine skin. Asikwazi ukufaka iwayini elisha elivabeni endala. So whenever God start to do a new thing, ekuphushela emthandazweni, ekuphushela ezwini, ekuphushela ekunikeleni, ekuphushela ekuthenini ufakaze ngaye la ukhona, you must make sure that you become lokhu uNkulunkulu athi kwenze noma afuna ukuthi ube yiko. Now umpostoli Paul ke nabazalwane baseFesu ubafundise izinto eziningi, babugumede, ubafundise ngisho ngoMoya oNgcwele, because bona bebehamba ngogcobo nangombhabhadiso wokuqala kaJohane. Haleluya. Bamukela uJesu nje, bazi ukuthi this is how church is done, sakhula thina kuthiwa noma sakhula kwenziwa kanje, ngisho uNkulunkulu esenza into entsha. Sakhula thina, uyabona ingqondo e-religious, ngisho uNkulunkulu esedala into entsha. Sazi thina ukuthi umuntu ulinda ichibi lizanyazanyiswe. Uma-ke selizanyanyisiwe, sekufika ingelosi-ke, bese siyangena. Uma uJesu esefika sethi, "Thabatha hlala kuhambe," we don't understand that. Asi, we are not used to that thing, yabo. Uma oPeter noJohn bethempelini beyothandaza, bebona le ndoda ingasethempelini, bathi, "Sibheke." Lithi iBhayibheli, he looked at them expecting to receive. Uyabona ukuthi wayazi ukuthi abantu abeza kuyena abantu abazomnika okuthile. Uma sekufika bathi, "Sukuma," akayijwayele leyona. Hallelujah. That is what is happening njengamanje ke, bazalwane. That is what is happening. Hallelujah. Because i-mindset yethu i-religious. Let us reform, let us refresh and be open to what God is doing in this season. Hallelujah. Omunye wakwa correct wamsomiya abantu besifazane ehamba ngombhabhadiso, ehamba ngerevelation endala, kwathiwa hayi, thiwa wayekade elichaza izwi, kodwa manje usasele kwimessage endala, ushumayela imessage endala, kodwa amandla wona akhona. Bambiza labo mama nje, bamcorrect, bathi, "Hayi ke, akuthi ukhona omunye umbhabhadiso ongcono kunalo okhuluma ngawo." Haleluya. Sizozwa nala uma uPaul efika kulabazalwane baseEfesu. Ngicela sifunde from verses 1 to verses number 7. I'm talking about the mystery of Christ, imfihlakalo kaKristu oyingxenye yayo wena. I understand ukuthi uJesu is a mystery. Hallelujah. But I'm talking about his mystery that was revealed to Paul. Uyafika kuPaul la kulabazalwane baseFesu, ubafica baphendukile, bamakholwa, kodwa khona into abangayazi. Kwathi uApollo eseKorinte, uPaul wafika eEfesu esedabulile amazwe angasenhla. Wafumana abafundi abathile. Wathi, "Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na?" Uyabona ukuthi laba abaficayo abafundi already babazalwane, akusibo abantu azobashumayeza, right? Bathi kuye, "Qhabo." Ngicela uphinde umbuzo. Wathi, "Nanamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na?" Ngesikhathi nikholwa, senamamukela yini uMoya oNgcwele? Kusho ukuthi noma senabazalwane, khona into engakenzeki, khona a new message that I want to check if you have received it. There is an experience that is above ukwamukela noma that is above ukukholwa lokho enikukho. Bathi kuye, "Qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona uMoya oNgcwele." Asazi nokuthi khona ekuthiwa uMoya oNgcwele. Abazalwane lapha akusiba abahedeni abaqaba ngabantu, abazalwane. And ngiyayithanda impendulo yabo, they are very honest. Hayi, asazi. Abasho ukuthi asimamukela, but asazi nokuthi khona ekuthiwa uMoya oNgcwele. So this is one of the things that Paul taught the church of Ephesians. That is why ngithi leli bandla, ngibhekeni bazalwane, laline bond noPaul, ngoba wabafundisa imfihlakalo, wabafundisa isambulo esisha sokuthi, hey, umuntu akagcine ekutheni namukela uJesu, kufanele agcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Hallelujah. And enye yezinto uPaul ayenza kulabazalwane, lithi iBhayibheli wasindiswa abantu abaningi, abanye baphulukiswa ezifweni ababenazo, kangangokuthi nje amaduku oPaul, amaduku nje ayethinta uPaul, uma esethathwa eyisa kulabo abagulayo, bafike basinde. Hallelujah. So you can see ukuthi babe close kangakanani nalabazalwane baseFesu. Hallelujah. And it is in this church where all local businessmen were troubled ngokuthi there is somebody amongst them who is preaching a different message. Hallelujah. Amabhizinisi abo awa, abhidlika, aphela ngenxa yokuthi Khona the man okade esembulelwe imfihlakalo kaKristu. So ngoba njalo uma kwambulwa imfihlakalo kaKristu, ngishilo last week ngathi there are people and there are men and religious voices that are troubled because bazi ukuthi into is, it must always be about them. Even in the house of God, abanye abefundisi, they will not be able to adjust in the move of God, because once ba raise an army in the church, among the church, they will rise prophet, they will rise apostle, they will rise intercessors, the army of God. Ngamanye amagama, it won't be a one man show. Into uNkulunkulu azoyenza njengamanje, ibandla nenkonzo izoqhubeka umfundisi engekho. But to those abanenhliziyo ezingavumi kwamukela into uNkulunkulu ayenzayo, it will be difficult to migrate. It will be very difficult. And abantu engibadabukelayo abantu abakulawo mabandla, because whenever uNkulunkulu evusa umuntu in the church, they bazoshoniswa phansi. So babekhona ke nala ababemelene nento uNkulunkulu ayeyenza. Khona nje omunye kwakuthiwa uDemetrius, wayemelene kakhulu nento uNkulunkulu ayenza through abapostoli. Uma ufunda the very same chapter, ngicela siqhubeke, uverse number 23, sizozwa khona ukuthi whenever uNkulunkulu, bazalwane, ebuyisa amaqiniso athile endlini yakhe, eperfecta. Ngicela ukuhlala la futhi kancane. uNkulunkulu into ayenzayo, lento angithi uyayenza uNkulunkulu in your life and in the church, the body of Christ, uyenza ulungiselela umakoti kaKristu, ukuthi uJesu mayesezolanda umakoti wakhe emusa kuye oyibandla, amfice umakoti eperfect, engenazi izisihla, engenawo ama wrinkles, engenawo ama blemish nama spot. So whatever that God is doing ngempilo yakho, ukwenza uyenzela ukuthi aperfect ibandla. We are in a season of where God is perfecting the saints. All the past moves of God, they were restorational. So uNkulunkulu bebuyisa izinto ezilahlekile, kodwa njengamanje God is perfecting umakoti ukuze afike umkhwenyana uJesu, ibandla eliwumakoti alifice liperfect. Nikhona, bazalwane? uNkulunkulu ubuyisa ubungcwele endlini yakhe. Okay, asizwe kuDemetrius ukuthi wayemelene kanjani nento uNkulunkulu ayeyenza. Verse number 23. Kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingesincane maqondana naleyo ndlela. Okay, uyazi ukuthi kuvela isiphithiphithi esingekho sincane mayelana nayo naleyo ndlela. Ileyo ndlela ilento boPaul ababeyishumayela, the way. Qhubeka. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetriyu, umkhandi wesiliva, owenza amathempelana esiliva kaDiyana, wazukuzukisa abakhandi besiliva inzuzo engencane. Uyabona ukuthi lo baba, he had a massive business elikhanda isiliva. Uma sekufike abathi uJesu kuphela inkosi, yekani ithixo, because they were kwakunethempeli kaDiana la, isithixo sowesifazane, haleluya, esasikhonzwa. So babethenga zonke lezi zinto bezisethempelini lakhe. Yabona inzuzo ababeyenza yeyinkulu. Manje lo baba is troubled ukuthi lento izosiqedela ibhizinisi. Qhubeka. Waqoqa bona kanye nezisebenzi ezinjalo wathi, "Madoda, niyazi ukuthi kulo msebenzi kuvela ingcebo yethu." Yezwa, qhubeka. Kepha seniyabona, niyezwa futhi ukuthi akuka aku akuku akukuphela eEfesu kodwa cishe kulo lonke iAsiya, uPaul lona udukisile abantu abaningi ngokubancenga ethi akusibo onkulunkulu labo abenziwe ngezandla. Into ayishoyo uthi ubona into mhlawumbe amakholwa engakayiboni, ukuthi lento izophelela eFesu, isazogcwala isabalala umhlaba wonke, ukuthi lento uma singayinqandi manje izosidalela inkinga, because lo muntu ekuthiwa uPaul udukisa abaningi, uthi uDiana ngayena uNkulunkulu. So asisheshe silungiseni lento. Nakule move kaNkulunkulu bazalwane, there are people who will rise against what God is doing. Carry on. Ngakho akusikho lokhu kuphela ukuba umsebenzi wethu usengozini yokudelelwa, kodwa nethempeli lonkulunkulukazi omkhulu Diana liyakuthiwa aliyinto yalutho, nobukhulukazi bakhe sebuza kuphela. Because one of the things uNkulunkulu azoyenza, ifocus nespotlight so shifta from abantu siye kuJesu. Hayi, anikho bazalwane. Ispotlight sizo lento yokukhothanyelwa kwabantu izosuka. Ispotlight angeke saba kubantu kodwa sesizoba kuJesu. Ngesikhathi sisuka ispotlight kubantu siya kuJesu, khona abazoba offended, abazokhuluma njengoDemetrius kanje ukuthi lento ayideleli kuthina nemisebenzi yethu kuphela, kodwa idelela ithempeli likaNkulunkulu. Because webazalwane, uNkulunkulu uzovusa abantu who will know God for themselves, abangazodinga ukuthi batshelwe, because into ekhona njengamanje abantu, it is easy to deceive people, it is easy, but uNkulunkulu uzohlukanisa amabele kanye nani, a wheat and a chaff. Hallelujah. Uzokuhlukanisa okamoya nokwenyama, uzohlukanisa okwakhe nokwezwe. Carry on. Kwathi bekuzwa lokho bagcwala ulaka, bamemeza bathi, "Mkhulu Diana wase-Efesu." Yabona lento eyenziwa uPaul endaweni yaseFesu yabenza ukuthi bavele bafuna ukumphakisa kakhulu uDiana, isithixo lesabo. Carry on. Umuzi wonke wagcwala isiphithiphithi. Batheleka nganhliziyonye esigcawini sokuba sokubukela. Babamba oGayu noAristarku abaseMakedoniya. Laba ke laba babehamba noPaul. Kepha uPaul esefuna ukungena phakathi kwabantu, abafundi abamvumelana. Amen. Cela sibambe lapho. So bazalwane, ngila ekuthenini ke lencwadi, enye yama main themes akhona kuyo is the living church. Mawufuna ukwazi the purpose of the church of Jesus Christ, read the book of Ephesians, because ila khona umpostoli Paul established the church and ibandla, imystery yebandla was revealed to Paul. Hallelujah. Ngiyalibona leli bandla lezenzo ekuqaleni. uPaul is the one uNkulunkulu ambula kunye a mystery noma imfihlakalo kaKristu. So ibandla, the church, is Christ's body to carry out the work uJesu awuqalile emhlabeni. Ngamanye amagama, ibandla, uma ngikhuluma bazalwane ngebandla, ngicela siphinde sikhumbule futhi, I'm not talking about Fervent and Prayer Center. Uma ngikhuluma about the church, I'm talking about the body of Christ. I'm talking about the universal body of Christ, umzimba kaKristu, abazalwane bonke emhlabeni. Now uma ngithi ke ibandla liwumzimba kaKristu, liyi continuation yento uJesu ayenza. Ngamanye amagama, uJesu usesemhlabeni through the church. Hallelujah. The only institution that is recognized by heaven is the church. So whatever uNkulunkulu afuna ukuyenza, uzoyenza through the church. So uJesu is the head of his body. He is directing it and motivating it to complete iministry yakhe emhlabeni. That is the duty of the church, to complete his ministry on earth. Ephesians 1 verses 22 and 23, quickly, ngicela sisiye khona. uJesu uyinhloko yebandla, uyinhloko yomzimba. Thina siyumzimba, uJesu uyinhloko. Niyezwa bazalwane? Umzimba munye with many parts in the body, but there's only one head, and that head is Jesus Christ. Ngicela ungifundele verse 22, chapter 1. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wammisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla. Uyinhloko yakho konke, phezu kwakho konke okukhona in the church. It is about him. In the church, it's about him. So when he perfect his church, Uliperfectela ukuthi uma eselanda elibuyisela kuye alilande lingcwele. Ingakho kuzomele bazalwane sibe in sibe yi-unity as the church of Jesus Christ. Yilo naloyo adlale irole uNkulunkulu amlethele yona in the body of Christ. Because in the Bible God placed all things under his feet. Awufunda u-23. Elona lingumzimba wakhe. Ibandla lelo. Ukugcwala kwakhe okugcwalise konke kubo bonke. Amen. Now ibandla likaNkulunkulu bazalwane lelu Paul alipicturishayo when you read the book of Ephesians mawuyifunda lencwadi leli bandla uPaul akhuluma ngalo ibandla that elikwi ideal perfection ibandla leli eselingcwelisiwe. Hallelujah. Ibandla that is seen from heaven. Ipoint akhuluma ngalo ukhuluma ngebandla eselingcwele elibukeka lingcwele in the heavens, even though leli semhlabeni lisekwi stage la uNkulunkulu esaliperfecta khona, but the one that Paul is talking about is the church that is in ideal perfection. Hallelujah. Ukhuluma ngendlela izulu elilibona ngalo. Ngicela ningalali bazalwane. Now people in the world should be able to see Christ by looking at us. Angithi ngithe ibandla li represent uJesu emhlabeni. Hallelujah. Abantu mabebuka thina fanele babone ibandla, fanele babone uJesu, because Jesus is the head, bese ibandla libe umzimba kaKristu. They should be able by looking at us to see Christ. Hallelujah. Babone our values, our lifestyle, babone and the loving act of our service, babone uthando kuthina njengebandla likaNkulunkulu. So the church is the body of Christ. Sikushilo lokho bazanti, ibandla lingumzimba kaKristu. Mhlawumbe kulabo ababhalayo ungabhala naleli verse, Colossians 1 verse 18 no Colossians 1 verse 24. There you will see that Jesus is the head of the body. So there is one body of Christ, which is the church. uKristu, ngibhekeni bazalwane, akanawo imizimba eminingi. There is only one body of Christ, which is the church. Hallelujah. So Christ has only one church and God recognized only one group of people as his. So if you are not part of the church, you are not part of the group of Jesus Christ, or you are not part of the group that God recognizes. Uma ungekho ebandleni, the body of Christ, because uNkulunkulu wazi the only one body emhlabeni, which is the church. Ingakho eperfecta, engaperfect i-Fervent Prayer Center kuphela, engaperfect i-AFM, engaperfect ibandla elithile, but eperfecta the body. Hallelujah. Mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi, mfundisi, to be part of the church of Jesus Christ, or which part of myself is part of the body of Christ? Ngoba abanye bacabanga ukuthi ukuze ube ingxenye yebandla likaKristu kufanele unikele umphefumulo wakho bese unikela nomoya wakho kuphela, and they forget about the body. Umzimba uyingxenye yebandla. Ibaningcwele njengalokho engcwele. Uba ngcwele kuphi? Not emoyeni kuphela, not emphefumulweni kuphela, emzimbeni. Hallelujah. The whole man becomes a member of the body, not only your spirit, not only your soul. Please read with me First Corinthians chapter 6 verses 13. First Corinthians chapter 6 verses 13 wehle uye ku-15, wehle uye ku-20. Qala ku-6, ku-13, sorry. First. Oh. Yes. Ukudla kungokwesisu, nesisu singesokudla, kepha uNkulunkulu uyakuqeda kokubili. Kepha umzimba awusiwo wobufebe, ungowenkosi, nenkosi ingeyomzimba. Amen. Nahleka bazalwane. Umzimba wona wani? Obufebe. Umzimba uyingxenye yebandla. So ukuze ube ingxenye of the body of Christ uyawudinga nomzimba wakho. Haleluya. Hayi ngikholwa ngenhliziyo. uNkulunkulu nje ubheka inhliziyo. Yes, uyayibheka inhliziyo. Kodwa nomzimba nawo fanele ube ngcwele. Amen. Uamen ulapha egroundini lapha kulaba bafana ngiyosithela. Funda verse 15. Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na? Awu, hayi liqedile ke leli ke. Liqedile ke leli. Ukuze ube ingxenye of the body of Christ, your body is needed. Umzimba wakho uyadingeka. Ingangafanele uhambe ubhala. Hayi ngoba ukuthi awubhaleli ukuthi ufuna ukuqasha emaphoyiseni kuphela. Uma usubhalile ke it's fine ke. Kodwa ungathi ungaphakathi uhambe uyobhala. Woza nawo uma ususubhaliwe it's fine. Funda uverse 20. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ah. Ngalokho ke mbongeni uNkulunkulu Ngani? emzimbeni wenu. Mbongeni ngoba nathengwa ngenani elikhulu mbongeni uNkulunkulu kuphi khona emzimbeni yenu. Imizimba yena ingathintwa isinoms. Eh. Akani language enijwayele leyo. Isinom kanjani isinoms? Hayi. Ngoba asilali asilali. Noma ngangithinta nje. Imizimba yenu form becomes a member of the body of Christ. Hallelujah. Now asibuyeleni kwi mystery ke yabase verse 3. Imystery kunemfihlakalo lo baba ayibonile hey abanye abangayibonanga. Hey kunemfihlakalo ayibonile. Uma ifika le mfihlakalo that belong to Christ. Asiphinde nisifunde futhi u3. Funde nje kanye nami simabe ungasheshi. Verse 3. Ephesians 3 verse 3. Ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngesambulo. Kunemfihlakalo eveziwe kulobaba uPaul ngani ngesambulo. Asikhumbule ukuthi lo mzalwane ubengekho kuba apostoli bewundlu abawu12. Angithi but kunemfihlakalo babugumede ayitholile oPeter noJohn abangayitholanga. Laba bewundlu bayigejile. But this man was able, it was revealed to him, it was given to him by revelation. Carry on. Njengalokhu sengaloba ngokufutshane. Okungakho nxa nikufunda ningaqonda ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu. Bengayaziswanga abantwana babantu ezizukulwaneni ezinye. Leli laphaya uma ethi khona abantwana babantu abangaziswanga lemfihlakalo ezizukulwaneni ezingaphambili. Izizukulwane ngaphambi kwakhe abapostoli bewundlu nabazalwana bebengaphambi kwakhe ayivezwanga nelisa mfundisi wami kulaba abangaphambili. Now uma ufundele isiNgisi lizokhuluma about the age ukuthi it was not revealed in unto the past ages. Loya age its generation ayivezwanga esizukulwaneni esingaphambili lemfihlo. Hallelujah. Kuma season angaphambili ayizange izivu ivezwe, it was hidden in the past generation but revealed to him. uNkulunkulu uyiveze kuye uPaul. Let us hear the mystery. Asizwe ke lemfihlakalo. Njengalokhu isiyambuliwe manje kubapostoli bakhe abangcwele nabaprofethi ngomoya. Imbuliwe ke njengamanje simbulwe kubapostoli bakhe nabaprofethi abangcwele by the Spirit. It has been now revealed. Ngazathi ukuthi webazalwane baseFeso, hey ladies and gentlemen, allow me to present to you the mystery of Christ. Imfihlakalo embuliwe kaKristu. Let us hear about this mystery. Ukuthi abezizwe bayizindlalifa. Nanso-ke imfihlakalo. Ukuthi laba bezizwe sebezindlalifa kanye nathi, because lento ibingambulwanga kubapostoli bewundlu, ibingambulwanga kubazalwane abangaphambili, because bebecabanga ukuthi iChrist, iChristianity is a continuation of Judaism, noma it's an upgraded Judaism, imukela abaJuda kuphela. But uthi umpostoli Paul ke lento isimbuliwe ke manje, isimbuliwe ukuthi nabezizwe, ha, nabase South Africa, nabamnyama sebeyingxenye of the body of Christ, sebezindlalifa. Cela uphinde futhi verse number 6. Ngokuthi abezizwe bayizindlalifa kanye nathi. Abezizwe bazindlalifa kanye nathi. Hey, yabahlula Peter lento, yabahlula, yayingambulwanga kubo. Carry on. Nokuthi bamzimba munye nathi. They are of the same body. Noma kuthiwa bangabezizwe abazalwanga babaJuda, ngamanye amagama abasadingi ukuthi bayosokwa ukuze kuthiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ayikho imisebenzi ekumele bayenze yenyama ukuze kuthiwe sebengabantwana bakaNkulunkulu. But njengamanje this mystery is revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit. Lento isitshela ukuthi everybody in the kingdom of God is welcome, no matter ukuthi uphuma kuyiphi i-background, no matter ukuthi unjani, but you form part of the body. You are a member of the body of Christ. You are a fellow heir and a partaker in the kingdom of God. Read again verse 6. Ukuthi abezizwe bayizindlalifa kanye nathi, nokuthi bamzimba munye nathi, nokuthi bangabahlanganyeli besethembiso kanye nathi kuKristu Jesu ngevangeli. Hallelujah, hallelujah. Bangabahlanganyeli kuKristu Jesu. Ila sihlangana khona ke nabaJuda. Ingakho ngingadingi ukuthi ngize ngibe iSulumane ukuze ngamukele izithembiso ezikaAbraham. Fanele ngibonakale ngigqoke ingubo ke ukuze kuthiwe ngithephe into ukuba indlalifa ngoAbraham. No, lithi through Christ. Ngicela uphinde futhi in the gospel. Lifunde lonke nje futhi. Ukuthi abezizwe bayizindlalifa kanye nathi, nokuthi bamzimba munye nathi, nokuthi bangabahlanganyeli besethembiso kanye nathi kuKristu Jesu ngevangeli. In Christ by the gospel. Ngidinga ukwamukela uJesu nje bese ngiba ingxenye yomzimba kaKristu. Nikhona bazalwane? Hallelujah. So le mystery ithi there is union manje, sekunokuhlanganyela phakathi kwabaJuda nabezizwe, forming one body esikubiza ngebandla. You are part of the church. You are part of the body of Christ. Hallelujah. Uthi uyazi ukuthi uma ufunda kubapostoli bewundlu, uPeter wake wayizama kodwa wahluleka. Uyakhumbula uAct chapter number 10 noKorneliya? Ithi iBhayibheli wabona umbono uPeter. Embonweni kwangathi kwehla ishidi elinamachopho awu4. Kuleli shidi kwakunenhlobonhlobo zezilwane ezingcolile. Lathi zihlaba udle. Wathi hayi inkosi elongazana, angikaze ngidle izinto ezingcolile. Yathi inkosi, no, usho kanjani ukuthi into engingcolisile ingcolile? And he was given another chance to see the mystery, but he failed to see it. Mayilehlo kwesibili, same words, Nkosi mina nje angidli into engcolile. uNkulunkulu wayekhuluma ngezingabe ezizwe ukuthi nabo sengibamukele abangebona abaJuda. Hayi lento yokukholwa into yabelungu. No, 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 you are a lie. Akusiyo into yabelungu. Ithi iBhayibheli la, wathi uNkulunkulu, no, nabo sengibamukelile in Christ by the gospel. So sebeyingxenye, ukwazi ukuthi uthi bangcolile. Wabona ukuthi noma eyizwa lento kodwa ayikakangeni kahle. Eh? Uma selehlo kwesithathu, uNkulunkulu wazama ukumprotecta, wangabe wathi, no, ngoba ngiyabona ukuthi Peter uzogcina wonile. Awi understand le mfihlakalo engizokhuluma ngayo ukuthi nabezizwe sebeyingxenye yebandla. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wavele wakhuluma noCornelius, wathi thumela amadoda lapha eJoppa ayo aye kumuntu othile obizwa ngoPeter. Uma befika khona, lithi iBhayibheli, bafika bambiza uPeter. Ngesikhathi before even bambiza, uMoya oNgcwele uyamtshela, no, kuzofika amadoda, ngoba imfihlakalo le awuyibambi kahle. Kuzofika amadoda, lawo madoda ungawa question, uma ethi sambeni, hamba, hamba nawo. Nangempela afika amadoda, athi, ya, oh, uyena owehla wayakubona. Wathi, no, mina lo enimfunayo. Haleluya. Wahamba nabo, wathi siya, bathi siya endlini yaKhonoliya. Mind you, uKhonoliya owezizwe. Mayefika lapho uyatataza, uthi, ningibizeleni? Uyachaza uKhonoliya uthi, no, I was praying, I was praying, and ngesikhathi ngithandaza uNkulunkulu ukhulume lezi zinto lezi, wathi asikubize uzokhuluma nathi, sizozwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Cabanga, kusho umuntu wezizwe into engenziwa nengavumelekile eJerusalem. But uNkulunkulu, because he was trying to reveal this mystery to this man. And lithi iBhayibheli, ngesikhathi uPeter eshumayela kulabazalwane bakaKorneliya, indlu yonke yaKorneliya yasindiswa as he was ministering. Lithi iBhayibheli uMoya oNgcwele wehle lapha kwa, wayibona uPeter lemfihlakalo ukuthi, hey, nansi kanti uNkulunkulu akabheki njengabantu, kanti uNkulunkulu akabuki njengokubuka kwethu. Uthi nansi lento eyehlela kuthina singabaJuda mhlazane sisindiswa, nayi namhlanje ngiyibona isiyehlela bezizwe, ngoba lento ayibheki ubuso bomuntu. Le mystery, webazalwane, ayibheki ngisho i-background yakho, ayibheki ukuthi wazalelwa kanjani, ngakuphi, uphuma ekhaya elinjani, ayibheki nokuthi wenzeni izolo, but it has been revealed. Haleluya. Uma esuka lapha emangele, lithi iBhayibheli wahamba waye eJerusalem. Mefika eJerusalema, iJerusalema, sengiyathandaza, was the headquarters of the mystery of God. UJesu wayethe, hlalani eJerusalema nize nibathiswe amandla, but akashongo ukuthi they will remain in Jerusalem for the rest of their lives. Wayethe qala kuqala eJerusalema, eJudea, eSamaria and unto the uttermost of the world. Labazalwane base bakwiTestament elisha noma bakwizenzo balo behlele eJerusalem, iGreat Commission bangazathi babengayizwanga. As a result, imove kaNkulunkulu nezinto uNkulunkulu wayezenza, wayezenza through Jerusalem. Haleluya. Now ngesikhathi ke uPeter eqeda ukuthi ebona uNkulunkulu enza isimanga, are you alright, bazalwane? Ngesikhathi uPeter eqeda ukubona uNkulunkulu enza isimanga phezu kwabazalwane bezizwe, ukuthi lento useyehlisele nakwabezizwe labangebona abaJuda, sebeyangena manje ngoKristu Jesu ngevangeli, lithi iBhayibheli waya eJerusalema la khona kwi-headquarters of the church. Uma efika kubapostoli, lithi iBhayibheli bafike bamqulisa, bathi, sizwile wena ukuthi usuhlala nabezizwe. Wathi, no, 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 anizwanga kahle, angigcini ngokuhlala nabo kuphela, ngibashumayezile ivangeli, basindisa, ngabafaka emanzini. Uma umnikazi wali ivangeli ekwazi ukuthi ababhabhadise ngoMoya oNgcwele, abeyini amanzi ukuthi bengingabafaka emanzini? Ngamanye amagama, lento eyenzeke kulaba bazalwane yiyo le yenzeka kithi njengamanje. Wabachazela isitori kuthi ngithe ngisalele, kwehlika ishidi enazo zonke izilwane ezingcolile. Uma ngithi, hey Nkosi, mina ngikaze ngidle into engcolile, wathi uMoya oNgcwele, nohlaba udle, awukwazi ukubiza into esengiyingcwelisile ngokuthi ingcolile. Haleluya, haleluya. Ngesikhathi lemfihlakalo kaKristu bengayivuma abapostoli bewundlu, uNkulunkulu was preparing Apostle Paul. Haleluya. In the wilderness uNkulunkulu wayelungisa omunye ngoba ebona ukuthi laba abafuni ukuyamukela. Hallelujah. He was preparing Paul ngemystery ukuthi ayimbule kubona. Ngaleso sikhathi Paul was in fellowship with Jesus. Wayebambene noJesu. Ha, bazalwane, uPaul omunye wabapostoli abangambonanga uJesu ngoba kade ehamba nabo nalaba bewundlu, but uJesu wazambula kuye ezomlethela lemfihlakalo engikhuluma ngayo yokuthi akusebona abaJuda kuphela abayingxenye yomzimba. You are the church, you are the body of Christ. Wena umzimba kaKristu, umzimba kaKristu. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu, no, ngizovusa omunye. Ngoba ungacabanga ukuthi uma ungayenzi into uNkulunkulu athe yenze, bese ucabanga ukuthi i-purpose kaNkulunkulu izofeyila. No, God will raise another person uma ungayenzi into uMoya oNgcwele athi yenze. uNkulunkulu wabuka into yokuthi laba baseJerusalema abayibambi lemfihlakalo, wavusa omunye. And uma ufunda, I think, incwadi yeZenzo ko chapter number, I think, 11 uyale, lithi iBhayibheli there were prophets that came from Jerusalem. Baya kuphi ke manje? Baya la uNkulunkulu evuse khona uPaul in Antiochia, because the move of God shifted from Jerusalem to Antiochia, where God was raising Paul, because the church in Jerusalem was ignorant to the mystery of Christ, and uNkulunkulu had to move his headquarters from Jerusalem to Antiochia. Lithi iBhayibheli, there were prophets in Antiochia that moved from Jerusalem to Antiochia. Baya la khona imove kaNkulunkulu. Webazalwane, wherever there is a mystery of Christ, God will make that place his headquarters. Hallelujah, hallelujah. Mawufuna, I think, go chapter number 13. Lithi while they were praying and ministered unto the Lord, lithi kwakuhlangene abapostoli, abaprofethi eAntiochia. Wakhuluma uMoya oNgcwele wathi, "Ngahlukaniseleni uPaul noBarnabas baye emsebenzini engibabizele wona." Sebevelaphi abapostoli nabaprofethi ebandleni eliqalayo? They have migrated from Jerusalem because i-interest kaNkulunkulu was no longer in Jerusalem, but the interest of God was in Antiochia, where Paul was. Now uPaul uthi ke, this mystery has been revealed, hallelujah, to me, to his holy apostles and prophets by the Spirit. Hallelujah. Kunemfihlakalo yokuthi wena uyindlalifa kanye noKristu. Umuntu omnyama wase South Africa, KwaZulu Natal, wasemakhaya, uyingxenye yomzimba kaJesu. Don't ever doubt this, doubt that. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. I want to pray. Let me pray with these words. So uma iAntiochia isiba yibandla to send out people, because ku verse, ku chapter 13 lithi wathi uMoya oNgcwele, "Ngahlukaniseleni baye emsebenzini ngibathumele wona." Besingakaze sizwe kwibandla laseJerusalem kuthiwa khona abathunyiwe, ngenxa yokuthi i-focus kaNkulunkulu was no longer, ne-interest was no longer in Jerusalem, but yayise-Antiochia. Sizwa kuthiwa kwathunyelwa abanye ukuthi bayoshumayela ivangeli. Even Peter himself agrees that this mystery has been revealed to Paul. Ngicela silifundele ivesi, 2 Peter 3:16, noma singaqala ku-13. Second Peter chapter 3 verse 13. Kepha siyalindela ngesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kukulunga. Carry on. Ngakho bathandekayo, lokhu nibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula. Carry on. Ningenabala, ningenacala kuye. Nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu Naso. othandekayo. Naso ngicela silaleleke la. Yes, verse 15. Nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPaul wanilobela njengokuhlakanipha ayekuphiweyo. uPaul lo utshela abazalwane ukuthi, hey, umzalwane wethu uPaul njengoba anibhalela ngewisdom, ngokuhlakanipha kuphiwe, ngemfihlakalo anikezwe yona yokuthi lento akuseyona yabaJuda kuphela, isiya wonke umuntu. Uzozwa ngezasi uthi ezinye zezinto uPaul ayibhalayo zinzima ukuyiqonda, because this man saw Jesus and Jesus gave him a mystery. Carry on. Njengalokho nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezi zinto, okukhona kuzo okunye okulukhuni ukuzwisisa, okuthi abangafundile nabangaqinile bakuhlanekezele, njengalokho benze njalo nangezinye izincwadi, kube ngukubhujiswa kwabo. Cela simeni ngenyawo zethu.